Khulekeni bafethu ekuseni sibingelelane. Sibonga ukuthi silalile savuka. Sekuyiko sekusile. Ozaziyo ukuthi une disability noma futhi ngakuthiwa unormally nje. Ama push up amabili amathathu. Lulu umzimba ubambelele embhedeni kanje uthi 1 2 1 2 ululululule. Usuyilulile lapho. Wena kuyimina. Shama push up embhedeni uye phambili uye emumva. Zama ukuthi sinquse zama ukuthi sinquse. Uyilule. Hlala ululingalo uzise phambili uyilule. Yabo. Lapho ke uyavuka umqemane. Yabo. Uma ngabe uzokwazi ukuthi uyijwayeze uyayijwayeza ukuthi ube kule game yami ukuthi yini noma yini ongayithatha uyihlanganise ukuze wazi ukuthi wenze ukuthi kube khona ungakwenza ukuthi umzimba wakho ube flex, umzimba wakho ube lula. Asibingelele igama ngusibonelo wamasango sakwazanga ubingelela ningixolele. Sengisale ngakhuluma ukukhuluma shothi into esegazini semzweni vuke kusene energy. Wazi ufunga ukuthi ifake yini ama rebooster noma iphuzi icaffeine. I don't know. No, I'm a Gemini Masters energy into ekhona nje. Well. Bafethu yabona yenza lama video ngizolokhu ngikusho lokhu ngoba manje into engizamayo eloku ingihlukumeza ingenza ukuthi impilo yami ngibe ngiyibuze ukuthi ngimdala manje, but kunezinto esizibuke singayi understand ukuthi while siba kuma situation esingenabona ngamaphutha abakhona ngobudedengu obuba khona ngesimo ohlangabezana naso. Uyazi ukuthi ngithi mangifunda njena ngiphusha ngomuno nginyusa ngisa phezulu ngisa phansi ngishintsha kuma YouTube ko TikTok ko bani ko Facebook ngibuka ngifunda ukuthi if umuntu obekulesimo engikusona yini ongayithatha uyenze ukuze impilo yakho ishintshe ibe ngconywana. Yabo uthola ukuthi kukabili kathathu ungabona owomdabu njengami ethi into ayenzayo uyavuka ekseni ayivocavoce, uyavuka ekseni alula umzimba, uyavuka ekseni akhulume ngehealth yakhe, ngediet yakhe ukuthi yini azoyidla. Phela into engiyibonayo kwindle emnyama siphusheka kakhulu kumaphilisi, siphusheka kakhulu kulezi zinto eziyama booster ezithi mazithi zenzeka uthola abantu almost kuze kucishe kudlula imphefumulo yabantu or kuhamba imphefumulo yabantu. Asitholakali nje thina la kuzothiwa sikhuluma nje ukuthi uyishukumise uyinyazise. Baningi amajita esengiwabona, baningi amajita esengiwabona. Uzokhuluma kakhulu ngihlanganise male and female, baningi mfethu esengibabona and kakhulukazi iyouth. Akekho umuntu ono 50 60 beside one disability yokuzalwa or one stroke, babili bathathu aba wheelchair, babili bathathu abakhona abancane abaphathi nendawo yokukhula asebekhulile asebekuthina iminyaka yethu ma 40s. Yabo akekho into abangayiyenza ongayibona complain kuphela, ucomplain kuphela kuyabiza ungefizo
iyabiza ifizio, ngiyangikwazi ukuyogibela itaxi, angikwazi uyogibela whatever, imali anginayo, igrant incane, ngeke ngize ngikwazi ukwenza ukuthi senginesilonda, senginani, sekubhlungu kuphi, sekunjani kuphi. Mina uC4 C5 lokho uma bengikusho ngisuke ngakushiso ukuthi mhlambe advertise uC4 C5. Ngiyakwekapha wena osanda kuba kwiposition ye-wheelchair, wena one understanding ye disability, wena onomngani, onomuntu around you one disability, mhlawumbe wawukuthi uma umbuka umuntu uthi manje usuzokwazi uma umbona umuntu ulevel banje uba izandla zakho zinje, nje izandla zakho zisebenza ifunctiona ulevel ba uthi ba uma mhlawumbe izandla zakho zigoqene emncane ehamba i-motorized wheelchair usiba, yabo, usuzoba ne-knowledge nawe. Lento thina singafuna ukuyenza, ukufunda siyakunqena ukufunda, sifuna lezi ezisheshayo, yabo. So thina ndle emnyama, umsindo we-truck, thina ndle emnyama kuba nzinyana ukuthi sifunde. Le genge enye lento iyiqiniso nje, le genge enye ngokwebala uthothi umuntu umdala uvuka ekseni athi uvocavoca, umbone ukuthi uyagijima, ushaya imarathon, ushaya i-road, sasibiza ngokuthi i-road work, ugijima emgaqweni, wenza ini. Engike ngikujabulele ngibona special order abanemzimba othe ukuthi la ngakumina kunamastebhisi amade lawo engangiwasho, ntambama ngiyengibona beyivocavoca khona. And futhi mabe ngibabona abanye, if ngihamba emgaqweni ngibabona ukuthi bayasebenza ngempela, bayazama umzimba ukuthi, yabo. So into engi-emphasizayo kakhulu ukuthi njengoba ngenza lama video engwenzayo, ngizama ukwenza lento efanele siyenze right, ukuyigqugquzela ukuthi asinakekeleni thina. Asithi masinakekela akulula ngobani, ngiyazazi ukuthi ngiphumaphi, akulula, but kodwa mawuyitshelile ukuthi uzokwenza. Yabona kunabantu enginabo engikhuluma nabo emaceleni, uyazi mina ngibanikeze isikhathi, ngibanikeza lo 3 months nami engusebenzayo engwenzayo, after 3 months fa kube khona into ethile siyenzeka emzimbeni. Uyazi ngithola ukuthi umuntu uzojabulela, angibaphushi ngobani, ngiyasiza nami la ngisiza khona. Uyabona, ngikhumbula nami ngisanda kulimala, mina into yayingishaya ngangizazi ukuthi nguba, ngizazi ukuthi ngiphumaphi, ngizazi ukuthi i-disability ithathe impilo yami, ebese ngiyibalile ukuthi yabona from la njengoba sengina 20 and impilo yami nje bese sinje umhlaba nguphethe ngesandla, ngiqala ukuba nayo yonke into, ngiqala ukuba nalokhu into ezibonakalayo, ngiqala ukuthi yabona manje imoto yami yokuqala ngo-21 i-Corolla, yabo. Ngiqala ukuthi ngithi sengiyadevelop impilo, ukuthi ngiyazazi ukuthi from la ngiyakuphi. Ngashayeka ngabuyela ka-0, wathi waqala phansi again impilo. So leyo nto yangishaya, yangivusa umqondo ukuthi manje okay, sengishayekile, angizalwanga nginje and sengiyikabishi, ngihleli mangihlela nje ngiyaboshwa la. Yes, ngoba nakho izandla zikanjena ngi-incomplete, kwathiwa angizama ukuphusha, ngayisebenzisa i-motorized, ngazama ukuphusha, yabo, bakwazi, kwathiwa sticka kukona. I-gym kwakungayona into engangiqhelelene nayo, ngisa normal, sihamba ngey'nyawo zami. Yes, normal namanje phela, ngisho ukuthi ngokwesimo
ngizama ngazathi iyaphusheka ngaphusha. So yonke into engiyenzayo bafethu ngithi othi akwenzeki kuyenzeka. Ngiyazama ukugqugquzela nanoma nobani njengoba ngisho ukuthi thina siyayiqhelelanisa nezinto ezokwenza umzimba wethu ube healthy. Phela into esijaha yamaphilisi nama-booster. Yabo, izinto ezivese zibulala umzimba wethu. And ekugcineni awuhambi uze ufike phi nempilo yakho. After 5 years, kabili kathathu usaphila. Onenkani ofezayo ofunayo ukuphila akazi futhi athina hlanganise nani ngoba umqondo vese uyaffecteka. Asilikeeni, sisubscribeeni, sicommenteni, ningifollowe bafethu kakhulu ukuze sikwazi ukukhuluma, sixoxe, ningitshele ukuthi ngi-right la ngi-wrong lana, ningifundise nami ngifunde kunini. Siyafundisana lana akekho waziyo. Danko.